wadala indwane wadala ngisho nabantu lithi izwi kaNkulunkulu wabeka umuntu ensimini yaseEdeni nawo umuntu wayenikezwe imiyalo yokuthi kumele ayiphathe kanjani makesensimini mina ngathi insimu ibiyindawo enemthetho insimi ibiyindawo la uNkulunkulu ekakwazi ukuthi acommunicate nomuntu khona ngoba lithi izwi kaNkulunkulu ngokuphola kwelanga uNkulunkulu behla usuku nosuku and uNkulunkulu he would fellowship with men. Now lithi izwi kaNkulunkulu umuntu wakwazi ukuthi ahlukane noNkulunkulu noma sisuke kuNkulunkulu emva kokuba isono sesingenile emuntwini. Hallelujah. Manje sesithola ibani lana umpostoli uPaul esichazela ethi I have been crucified together with Christ. Meaning that yini le crucified kuye uApostle Paul. Kusho ukuthi impilo yakhe yakudala usecrucified kanye nobantu uJesu Kristu. Uthi yena aseyimina ophilayo. Kodwa sekuJesu Kristu ophila ngaphakathi kwami. Uthi yebo lempilo ngayiphila ngibe ngisenyameni. Kodwa lokho it doesn't mean ukuthi ngiphila ngisenyameni. Hallelujah. Akazi noma ngithola bazalwane. Amen. Uthi uPaul Paul yebo lempilo ngiyiphila enyameni. Kodwa mina asekho enyameni. Meaning that izinto zenyama wahlukene nazo. Ngoba thina we are flesh and blood. Angeke sakwazi ukushintsha lokho. Angeke sakwazi ukuyiguqula and make ourselves to be spirits. But we are spirits. Kodwa we are not spirits that are visible with our naked eye. Kodwa umuntu umoya. Kodwa ukuze sikwazi ukubona umuntu simbona ngani ngesiqu senyama. Kodwa lokho doesn't ukuthi umuntu kuyisiqu senyama. That's why Apostle Paul athi it is no longer I who lives, but it is Christ Jesus who lives inside of me. Ushuthi ngamanye amazwi umuntu makethi useyakholwa kumele kube khona into efayo ngaphakathi kwakhe. Ukuze sizobona ukuthi ngempela lo muntu lona akasaphili, kodwa sekuphila uJesu Kristu. Njalo. Hallelujah. Angeke sithi siphila ngoba uKristu uphila ngaphakathi kwethu, kodwa kumele kusasekhona izinto zenyama ezisaphila ngaphakathi kwethu. Hallelujah. Ngoba kuzoba khona umehluko phakathi komuntu ophila uKristu ngaphakathi nomuntu oyiphila yena ngokwenyama. Ingakho uPaul Paul ethi I have been crucified with Jesus. Now the question is, bangaki lana kithi abathi ngempela I have been crucified together with Jesus. And the life that I am living now, it is no longer I that lives it, but it is Christ that lives inside of me. Meaning that Apostle Paul echaza le ndaba usho ukuthi yena sekathathe the character of Jesus Christ. Ngoba awukwazi ukuthi ungathi uphila uJesu Kristu kuwe kodwa i-character kaJesu Kristu sibe singayiboni. Awukwazi ukuthi ungathi ubetheliwe kanye noKristu Jesu kodwa izithelo zenyama sibe sisayibona kuwe. Ngoba lokho kuzoba ku-contrary to what the word of God says. Kanye nawe uzobe uyiphikisa uqobo. Ngoba izithelo izona ezizosho ukuthi ubani ophila phakathi kwakho noKristu. Ngoba siba naleyo nkinga leyo ensukwini zamanje singabazalwane. Sithi yebo uKristu Jesu uphila ngaphakathi kwethu kodwa izithelo zisho okuhlukile. Umfundisi ulichaza izithelo izona. Wathi izithelo zenyama ziyini kanye nezithelo zikamoya. Futhi izithelo zenyama azizi ngokuthi umuntu ethi mina ngiyakholwa. Izithelo zenyama zibonakala ngecharacter yomuntu. Yebo ungakhuluma ngomlomo wakho uthi ngiyakholwa, uthi nginakuthando, uthi nginakubekezela, uthi nginayintobeko, kodwa izithelo zenyama zizosho okuhlukile kunalokusho. Ngoba bazalwane icharacter yomuntu ayaziwa umuntu kodwa yaziwa uNkulunkulu. Hallelujah. Kusho ukuthi ngamanye amazwi impilo oyiphilayo wena enyameni yiyo ezoveza iqhamu noma izithelo ukuthi makahlale ngaphakathi kwakho kuphila yini. Kodwa mangabe phila uKristu Jesu sizozibona izithelo zami, izithelo zikamoya. Hallelujah. Manje uPaul Paul uthi aseyimo ophilayo kodwa sekuKristu uphila ngaphakathi kwami. Simbona kanjani umuntu osephila uKristu ngaphakathi kwakhe? Sibona ngokuthi lowo muntu loyo angenzi izinto njengabantu basezweni. Angithi uma khona phakathi kwabantu abakholwa nabantu abangakholwa. Futhi yiyo into eyenza ukuthi ube ne-distinction yokuthi labantu bayakholwa ngoba inkambo yomuntu okholwa ihlukile nenkambo yomuntu ongakholwa. Inkambo yomuntu okholwayo umuntu ongasayilawuli yena.
umuntu osekazidelela. That's why uKristu Jesu ethi wonke umuntu afuna ukulandela mina makazidelela athabathe umnqamlezo wakhe. Kodwa uyini ukuthabatha umnqamlezo? It means that wena onke ama-trials and tribulations ahambisana nokuthi wena ukholelwa kuKristu uzokwazi ukubekezelela. That is why Apostle Paul bekawumuntu obeka-persecute ama-Christians. But mangabe igrace kaNkulunkulu ifika kuye iye yasusa isimo sakhe senyama yambathisa ngomusa kaNkulunkulu ukuze sibone i-character kaJesu Kristu kuye. Yingakho abantu noma izazi zithi uApostle Paul uye yedwa umpostoli oye wabhala iy'ncwadi ey'ningi ukudlula bonke abantu ababebhala iy'ncwadi eBhayibhelini. Why? Because of umusa kaNkulunkulu angamsufikile kuwe kukhona into oyibulala kuwe kodwa iveze enye into. Besingeke size sikwazi ukubona uApostle Paul ekhuluma amazwi ukuthi akusenguye ophilayo kodwa senguKristu Jesu. Uma uJesu Kristu azange afike kuye mhlazane uNkulunkulu emshaya ngombani. Ngoba inhliziyo kaNkulunkulu uApostle Paul washaya ngombani eyozingela amaKristu. Kusho ukuthi kwakuwuphawu lokuthi uNkulunkulu ufuna ukubulala okuthile ngaphakathi kwakhe ukuze akuzokuthile. It means that bekade potential yokuthi amele umbuso kaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu bekangeke azakwazi ukumsebenzisa esaphila enyameni. uNkulunkulu bekangeke azakwazi ukuthi amenze abe umuntu wasembusweni uma angakabulali iqala umuntu wenyama